umonde lana awuthami ngicela ungitshele ngegame yafana akho ibona kanjani? Awathi mina ngitshela ukuthi nje ama-player weBhakaniya ayashisa. Aphethe isquad maka however we can say ukuthi is collaborative ama-team amajita wonke baSpanegren mfethu. AbaSpanegren bayathandana ibhola bayalazi bona. South Africa simnandi. Alright, thank you mfethu, thank you mfethu. So ngicela ungitshele looking at the starting lineup saka coach today. Likhona iplayer bo expectile ongalibonanga today. Mina mfethu bengitsho ukuthi lizocala. Yeah. Bengitsho ukuthi lizocala awusona policy because mase sebhekile from emuva ama game changer we won the Pirates and obvious mabangena bayalungisa. So bengitsho ukuthi bafaka ukuthi bayenza into eziright. And mara bayenza into right mara hayi bengifuna ukuthi nje acayena nabo nje igame lonke. Angitsheleke mfethu uTLB Mbokazi asimbonanga today. Ufila kanjani ngalo decision? Mina ngifila ngathi coach unenkinga naye. Usho kanje? Si ucoach ubeyakhuluma ku-interview mangabe uyabheka social media yeah ngifila ngathi ubona ngathi sekazenza istar kakhulu yabona so manje sekanenkinga naye ethi angamqalisi kakhulu. I understand. Maka sobona ukuthi masaphambi ku-World Cup naku-AFCON uzomfaka na. Bangamfaka ku-AFCON December. Shuthi ku-World Cup Phakathi, yeah sobana. So ngicela ungitshele mfethu looking at today's game if ngathiwa banikeza wena i-authority yokukhetha man of the match bongayinika bani Vandag? Yo. Play likudlalele kamnandi. Man of the match awumbuli. Siphombule. Master Chef. Hayi ukuthi angibhakaniya maka ngifila ngathi performance yakhe improvile over the years yabona and bamgaya chance ukubhakaniya wayiprove nayo ukuthi uyayideserve le sport esakuso you understand na. Thank you mfethu and then last question ibafana bafana ku-AFCON uyibona iphelela va? Hayi kodwa mina ngifila ngathi mfethu singaphusha yabona iquality esinayo as South Africa fana ukuthi mase ku-World Cup angifila ngathi mfethu singancenga nakuma nakufanele singafika bafana for the final ku-AFCON. Naku-World Cup uvele soncenga grand Until egcineni. yabona Awuthami ngiyabonga mfethu. Danke asibonge PSL Pulse bafethu danko.